ngiyabona ukuthi nama ngihwephilize ngibona ba ngizothola lutho na. Uzuthola ntwana. Ngiyahwephiliza ngabuya nayo ingane. Vilo. Futhi mina yami ngiqinisekile ngayo ukuthi eyakephi. Yena yakhe akaqinisekanga ngayo. Uyayiva ke ngoku. Oko baba. Mhlawumbe nje bamsula ngobende inyama engayidlanga. Kodwa futhi ngeke avume ngoba uyilento ayiyona ufuna uthi yini indodana indlalifa. Into ayifunayo uthi noma ngabuya nofudo le umuntu azomninga uzothi okay uzothi elakhe ngoba ufunani indlalifa. Uzizwa kanjani Bekashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva nabendlondle noPapa ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika zone 9 sesizonke siyathobeka siyathokoza kakhulu ukuthi nibe ingxenye yomabona kude wena obizwa uthi Black Live TV igama lohlele sikulo wabuyelana emendweni question nje emile Tempo engadinge kuphazanyiswa igama lami King Sicaka ngaloqa ngiyathanda kakhulu ukuthi nginibingelele nonke bathameli nabathandi balolu hlelo sithembe ukuthi sokhulu usuku nosuku ngoba lama questions eniwabuzayo nalembono neyifakayo iyasikhulisa kwathini yazi asike nohlelweni ke sizwe ukuthi asihambele namhlanje isigaxa sakhe ezengaso sithini sawubona ma yebo sawubona futhi ninjani na ngiyaphila unjani ngani yakuthi siphilile nathi ubani ma uMamhlakwani uMamhlakwani yebo uzalwa lapho uMamhlakwani isuka emzimkhulu ngokuhlala ukuzalwa mina igama lami nguNokuthula Ganele kaMhlakwani kaMhlakwani Ganele khona yebo esakhe isibongo ozalwa kuso Kajili. Kajili. Yebo. Obani uJili? Ovilakazi, oMasengo. Okay. Yebo. Hayi soka. Umuntu ufunda zapha. Uthe ukhulele phi? Ngikhulele emzimkhulu. Emzimkhulu. Ngokwamatoho ngeThekwini. Ola eThekwini. Yebo. So ma asingapholisa imaseko mhlawumbe sithatha usibeke ukuthi yini wena yakubuyisa emendweni? Into eyangibuyisa emendweni futhi kuningi. Engakuchaza nje. Bengishadile nobaba uMhlakwani. Yeah. Sineminyaka mhlambe 18 years. Yeah. Bangiphazama. Right sithandana nje besimnandi uthandeni lwethu saze saba uyangilobola. Yeah. Siyashada siyahlala sobabini emzini wethu. Saba right emzini wethu ulendwedwe. Sahlala nobaba sihloniphana ku right. Uthe kuba kusuke kwaba nezinkinga nje ezincane. Oh yeah. Ezingekho serious kodwa sigcine ziba serious. Okay. Ngendlela ebese kwenzeka ngakhona. Mayifika ubaba nje bemnandi kokunye mhlambe ngabikho mnandi on and off kungafani. Namhlanje kube ubayiweather. Namhlanje balele kusasa kuyanetha kanjalo ubenza kanjalo ubaba. Kusho ukuthi ke nami ngigcine ngize ngabona ukuthi ngale ndlela esengiphilayo nala ekhaya ngoba even abosisi abasanginameli sebenama excuse ngami ekubeni osikuza bami kanti bebekade bengithanda. Ngagcina nami sengidecide ukuthi ake ngihambe ngiyoshawa umoya ekhaya. Mhlambe if mangaba ngibuya ngizobuya siphinde sibe right nobaba. Ngahamba futhi mhlambe ngihambe nje inyanga mhlambe 8 weyinyanga. Mangithi sengiyabuyela emuva ubaba uMhlakwani. Sengithi ngiyafika mangifika hawu. Sekhona umamncane suthi kahle kahle sengidlanyiwe mina. Mana asibuyele emuva kancane ukuze nobukayo akwazi ukucacelwa kahle yabama balance because uthi kwaba nezinkinga engencane ezacina sezinkulu eba iweather shisa ebanda yonke lonto. But yini exactly issue yini ayenza ubaba ayenza ukuthi ubone ukuthi no mhlawumbe ngiyadinga ukupholisa ikhanda ke ngiye ekhaya wayenzani ubaba babenzani osikwiza bakho kuwe yini le babeyisho noma beyenza kuwe ngangithuka ngokungabi nayo ingane. Oh yo why nasenizame kangakanani beze bethi awunayo babebone ngathi ingane nami kade sizama nje mangisho ukuthi iminyaka ihambile eminingi. Ubaba ahamba ayozama nake emvizeni athini kodwa still ingane engayitholi. Yes besibanga lokho nabo squeeze abachaza ukuthi how washada nje la ekhaya kanti iphi indodana. Ngithi ke mina kanti ngizokwenza kanjani ngoba akwenzeki. Kwamina ngiyafisa ukuthi ngiyithole ingane. Kodwa ingane ayitholakali. For how many years nizama ukuthola umntwana 8 noma iminyaka miningi 8 nizama nje ukuthola ingane. Njalo nje ebusuku nisebenza ukuthola ingane. Besizama bhuti besizama ngempela.
ukuthola ingane kodwa-ke besingayitholi. So ubaba leyo nto uma ubuke yamshintsha kangakanani mhlawumbe emahle usichazele ngaye endodeni le wawuyazi wona to indoda eyagcina sikwenza udecide uphuma uma uhlukanisa ama-side kababa ufika kuyena udecide ukuthi ngiyayigana le ndoda nalo baba esengasena lo maziyo wakuhamba kanjani? Isikhathi ngimgana lo baba sasi-right, Yeah. bekade right serious ngaba ngidlala ngayo bengiphethe kahle right. Kwanakala nje ukuthi abelethi hawu ifamily iyacomplain ukuthi kanti mama ingane. Oh yeah. Suthi yena influencer yefamily esitorini sengane. Yes. So should my ekhuluma nawe izinto ezifana lezi ayikhuluma nosisi bakhe la ubuye bezokhuluma into efana nawe. Yeah. Right. So iliphi kahle owagcina usudecide aphe kwali igama ukuthi no ake ngihambe ngekhaya ngiyoshawa umoya yini le eyodwa nje ekhumbula abayisho Udadewethu noba udadewabo ngibaba wengane la udadewabo kababa oSqueezer basho ukuthi inkomo la ekhaya ngeke inkomo zikabhuti zihambe la mahhala. Umuntu ozobe lehleli la ekhaya engandisa umndeni onakuloko ubeletha hayi kuzalunga. Ngoba phela nami into engizoyisho uma ngifuna ngisho ukuthi kuzolunga. Ngoba nami angimazi uNkulunkulu ukuthi ungidalele kwephi indawo. Still kwangafani. Nokuthi-ke belesithwistana-ke nobaba futhi umbona uba naye ngoku usethanda ukushintsha. Akusawuyena lo mina ebengathi ngicabanga uba uyena ibikuseloku kumnandi nje bese nama-issue kakhulu ngeke ngikwazi ukuchaza sekukuningi. Mhlawumbe asihlebe ma angithi ubaba akekho sizama ukuhleba thina sobabili. Yebo. Ngitshele ngaye mana enkonzini nasekamereni ukuthi ube ngumuntu onjani yabona lapho be-right bekuhamba kanjani mhlawumbe phela ngathi kuyenzeka lapho ungaphenduli ma thothi abantu bafuna umntwana kodwa nakhona i-connection between bona bababili ey'ntweni zocansi nani ayihambe right. Mhlawumbe khona la uthi ubheke phezulu ucabanga isoko lakho lakudala ube kanjani baba? Ubaba ubezama kusiyami ngisho kanjalo ubezama lokho abekuzama ngiyazi ngachaza ngikuthini ubezama bezama nje. Yebo. Ubunganeli? Hayi benginganeli. Serious? Kodwa ubezama. Yebo. Ubunganeli seninganene noma wawunganeli vele nisathandana? But ngisho ngizothini njena bekuhleli kuba into eyi-1 since then? Yes. Until? Yes. Abese futhi akutshela into eyi-1 athi yena mina ngiyathanda ukusebenzisa izimbiza wathi ukuze ngibe fresh bese ngithi mina right phela. Yeah, indoda iyachatha. Yes, indoda iyachatha. Okay. Kodwa futhi umehluko mina mhlambe yena ubewubona ngazi ube on and off. Ube on and off. So wabekezela? Ngingabekeza ngoba phela ngiyayithanda indoda. Okay. Yes. So yini umehluko wokubekezelela iy'nhlamba othuka ngazo nomehluko wokubekezela unganami ekamereni yini le esinda kangaka ekuthukweni eyaza kwenza uphume ukwazile ukubekezelela indlala ekamereni? Angathi ngokuke la indlaleni ekamereni bese nginako ukujwayela. Okay. For indlala. Yeah. Ngoba ngathi bekuwumuntu wami nje bese ngiphile naye iminyaka. Bese ngijwayele bavele kanje. Yeah. Bese ngi-understanda naye ukuthi hayi ubaba vele uzothi 1 2 1 2 naseyadlula bese uyayilalela. Manje ubaba yena upressurizer yilaba bakubo ukuthi hawu kanti ngoke nami phela ngeke ngize ngikwazi ukuba ngingathi ngibonga uNkulunkulu ngijike sekumina engizenza ingane ngeke ngikwazi ukwenza kanjalo. Ingane efuneke yenziwe ubani uyena owesilisa. Yes. So wona lolu daba ulithulile kwifamily yakho ithini responde efamily yakho phela usumakoti womuntu manje ngeke ubuye ekhaya kuthuleke nje ungasho lutho? Iyakhuluma obhuti ekhaya uma-ke futhi wayesakhona akasekho manje kodwa bayakhuluma nje babuza ukuthi hawu yini indaba ubuyeleni emzini bese ngiyachaza-ke mina kwaba ne-meeting ekhaya ngahlala phasi ngachaza ukuthi into eyadala ukuthi ngibuye emendweni njengoba ngithe ake ngizothatha i-break ngizo-offer ngoba ngikhathele. Yini ubuyeleni mavilakazi emendweni? Ngathi-ke mina into engibuyisile u-1 nokuthi kuthiwa mina nginyumba angizali anginangane plus nabo Squeezer futhi manje abasanginameli ngendlela bebenama ngayo and nobaba wakwami naye akasakhululeki ngendlela ebekade right ngakhona shuthi nje kahle akusekuhle kahle kodwa futhi ngathi ngihleli. So back to istory lesokwasisho ukuthi mawusubuya back ukuthi uzoqala uzafica sekhona mamncane. Lo mamncane kwakwesikhathi sokuqala umbona noma usukwambona before? Ngiyangiqala ukumbona mamncane.
Yo, shutho nonento wahamba ubaba salaphesha isikhala ongakulandela. Akangilandelanga mina. Awu. Azange angilandele kwayena ngoba noma sengithi ngiyabuya mina ngizibukela wayengangibizanga. Oh, Eh. ngoba nasekhaya Mina baphesha. ngisho ngangibuyisa ukuthi mhlambe ngisamthanda ngathi Okay. ngabuya kanti mangifika ngizithola kule nkinga engaka ukuthi hawu kanti sengilanyiwe mina bengingazi ukuthi sengumamkhulu. Yo. Wayengona ngazi ngaleso sikhathi ke. So, mahle uthola ithuba lokumbona ubaba right now. Ukhuluma naye. Yini le ufuna ukuyikhipha ngaphakathi kuwe kuyena ayizwe ongakazi uyisho before ngesikhathi usuke ekhaya uflathela usubuyela ekhaya. Ish angazi ke noba uzongithini kodwa ke ngifuna ngiyikhulume kona ekugcineni. Into engayenza nami. Kuyena ubaba. Kodwa Okay. ke mina yami yokugcina. Oh, Yes. kuneyokuqala Eyokuqala ilezi zakhe, bese yakhe ubeyogcina. eyami yokugcina. Ayibambe kanjalo ma. Ngicela sihambeni siyobona ukuthi mhlawumbe uMagasela ngodaba lakhe mayekhuluma naye ubaba bazohamba bafike phi ngoba kwethu masikhuluma la sifuna ukubabona bonke abantu bendawonye siza ukuthi istory ngempela masayide onke siqhamukapi sayapi kwenzakalani kuphi ukuze kuphelele ngempela ukuthi lo mama njengoba esho ukuthi wabuya emendweni ngalezi izathu yiqiniso esadini lababa sambe ke sekuyindlovukazi siyoza ukuthi iphathini. Ngokhulu kuyithoba ngicela usasa lethuba ngibingelele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu olumnandi oluthi wabuyelani emendweni. Njengoba bathi senibonile-ke uKing Sichaka wakaluqa unondaba kade ehleli la kwi-First Session ekhuluma nosisi. Nami-ke nganikezwa ithuba lokuthi ngikhulume phela nobaba oseduze kwami. Ngokukhulu ukuthobeka ngizothatha leli thuba ngimbingelele abese yakubingelela nawe mbukeli. Uzobe sezisho ukuthi ubaba ubaba then sobe sehlala phezu kodaba. Sifuna ukwazi ama-side O2 ey'tori ukuthi ngampela kuyabhalansa or akubhalansi yini. Asenzeni kanje asimbingelele ubaba. Sawubona baba njani? Yebo sawubona sisi. Yebo, uyaphila kodwa. Ngiyaphila. Ubaba bani? Ubaba uMhlakwana, uSipho kaMhlakwana ngokuhlala ngisendwedwe. Oh, okay. Yebo baba Mhlakwana. Ngifisa nje ukuthi ungitshele nje kabanzi ngomshado wakho. Ngizwa ngandlebeni ukuthi mushadelo. Munonkosikazi kodwa futhi ngathi akusahambi kahle. But ukuze sifike la engahambini ngona kahle asiqaleni ukuthi mhlawumbe ubudlelwano bakho nomama babunjani yini ocabanga ukuthi yaba inkinga ekuthenini umama azagcina ephuma ekhaya. Mina umama Vilakazi. Mhm. Sahlangana ngonyaka ka2008 eThekwini. Okay. Ngabe ngisebenzela khona. Bese sashelana sazwana. Bese ngonyaka ka2009 ngamlobola mkhiphela nenkomo. Beautiful. Bese kusuka lapho ke hayi saqhubeka sathandana bese abase kumshiya ekhaya ke mina ke sengiqhubeka eThekwini ke ngisebenza. Oh, okay. Izinto bezimnandi ngaleso sikhathi ke. Sahlala eminyaka kungekho ingane. Singenayo ingane la endlini. Okay. Manje wathola ukuthi lento le nasemndenini wami nje kuyinkinga ke baloko bengibuza kancane ukuthi kanti yini engaka nje kungabi bikho nje indlalifa la endlini. Kanti umakoti umsebenzi wakhe yini la. Ngoba simthathele khona ukuthi azozala izingane la indlalifa. Mawathola ukuthi naye umakoti ngiyamfanisela ngaleyo nto leyo wayebona naye ke lokho ephikisa athi akayazi naye inkinga. Ngoba mina ngendlela ngizazi ngayo ngizazi nje kunganankinga. Ngizazi ngiyindoda, indoda eqhathayo, indoda ephalazayo ke inyoko akunayo. Mangisembedeni hayi ngiyaperforma. Impela. Ngiyaperforma futhi ngendlela ngiperforma ngayo. Angibona ukuthi ukhona enye indoda. Hayi baba Mhlakwana, hayi ngiyakhuza. Engaba ngaphezwa. Ngiyakhuza baba, qhubeka kodwa. Mam Vilakazi ngiyamthanda kakhulu futhi. Yeah. Futhi bengifisa ungathi umendo wethu kungasebenza. Okay. Ngendlela into sezime ngayo ke manje indaba yengane ukuthi angimazi ukuthi uyazala noma akazali na. Ngoba inkinga enkulu indlalifa. Oh, okay. Le ingekho lapha endlini. Nasekhaya futhi ibanikeza nestress baloko nje besemva kwami. Bengibuza ukuthi hawu kanti umakoti inkinga yakhe yini? Umletha nini umzukulu umntwana? Umletha nini umzukulu ngoba thina silinde umzukulu inkomo zika baba ngeke nje sihambe mahala. Umakoti afike la azohlala yena
ekubeni nje indlalifa engekho. Umakoti uzele kuzovusa umzi kababa la. Yeah. Akazelanga nje uzokuncebeleka akazange ku holiday ngala. Azobe Kufanele ethola. akhombise ukuthi umakoti wangempela. Uyakhona ukuletha abantwana usanda isibongo. Yiyo lento leyo ngibona ngathi yaba nenkinga ke emndenini wami. Okay, baba uMhlakwane ngiyakuzwa la uchaza khona ukuthi yena nasekhaya mebekuphusha. Wena muzizwa kanjani ngokuthi uma uMhlakwane angamtholi umntwana? Omunye umbuzo wami ukuthi unayo abanye abantwana wena before uma uMhlakwane ngoba muzobuqala uba nabantwana naye. Cha, anginabo abanye abantwana bengizoqala kuba nabantwana ngayo. Beautiful. Okay. Futhi Wena muzizwa kanjani ke ngokuthi akabathola abantwana sibabeke eceleni ekhaya ngoba umendo wabantu abawuthu kakhulu? mina nami bengangiphathi kahle ngoba into bengifisa ukuthi umzi kababa ukhulu. Umuzi ukhuliswa yini na? Ukhuliswa izingane maloko zikhona ebaleni. And uneshow wena ukuthi unayo inzalo. Mina ngineshow. Uneshow ngenxa ye-performance noma uneshow ngoba khona wakwakwenza mhlawumbe ukutesta ukuveza ukuthi vele abantwana into ekhona kuwena. Ngenxa ye-performance. Hayi Joe. Ngendlela ngiyenza ngayo i-service ngiyathemba ukuthi Mhlakwane ngeke. ingane izoba khona. Hayi okay kulungile kodwa for me u-falls lo. Awukwazi asikwazi ukuba nesiqiniseko ukuthi akabathola abantwana ngoba mhlawumbe ekhona inkinga ekuyeni. Kodwa ke mina ngifuna ukugeqa amagoli. Konke lokho osungichazele kona ngiyakuzwa kahle. I hope ukuthi yena kuzoba successful ukuthi nihlangane because uyazi sinizohlangana. Ngiyakuzwa lo. Esizwe ukuthi wahambelani nawe bese uyabeka angakukhulumela amaphosisa abantu besifazane banolimi. Hlezi kuthiwa amadoda anolimi kodwa mina sengihambe ngabona ukuthi amantombazane ngathi anolimi. Ake simthathe simbeke la. Uzoza la ahlale nathi bese yalichaza udaba lakhe sonke lokho osungichazele kona. Ngizobe sesikubuza imibuzo based on into osungitshele yona nezinto nazo bezoyiveza la ekhaya. Right Right. Kodwa ngiyafisa usihoxise le ukuthi ube neshow ukuthi wena unabo abantwana ngenxa ukuthi uyapringa lapha ya. Indoda vele ihlala strong. Ya ngoba iyachatha. Ayinankinga indoda. Sichathile. Yazi leyo ngoma. Sehla semakhaya. Buke lo Black Life TV. Asingapholisa amaseko asasele lithuba sihlanganise ubaba uMhlakwane nonkosikazi wakhe. Siza ukuthi ngempela yini yabenza ukuthi emzini wabo ungasabi khona ukuthula omunye azagcine ehamba. Ingaba abantwana ngempela and mewukuthi inkinga yabantwana ubani onenkinga kahle. Mina no King Luqa no King Sichaka wakwaLuqa sizobe sesibona ukuthi mhlawumbe khona indlela esingabasiza ngayo neBlack Life TV or sizovele silalele nje bese senza lokho esijwayele ukwenza siphushele kochwepheshe. Asenzeni kanje singasimosha isikhathi bafethu. Angihambe ngiyolanda nondaba bese sondela nomama. Nganza kodwa siphinde sibingelele esigabeni sethu sesithathu sohlelo wabuyelana emendweni sasayiphetha ke le ndaba ngoba siqalile waqhubeka uQueen saxoxa nje sabona ukuthi inhlangothi zombili mayihlukene ekhuluma kanje ngoba ukukhuluma khona nelomunye nelomunye kumenza omunye akhululeke now sasihlangene ke sisonke mamdepha ngane yakwethu Yebo indaba unjani? ngiyaphila mama unjani Hayi sihlanganiswe nje abantu abaphumayo thina singeni. Nkosi yami thina ke lo mzuzu sixelile inhliziyo yibomvu Ngiyachazela. Mbuke lo Black Life nami ngokukhulu ukuthobeka ngicela isasa lethuba ngiphinde ngibingelele ngikwamukele ohlelweni lethu oluthi wabuyelana emendweni nje bese chazele ku King Sichaka wakwaLuqa uNondaba. Ngicela ukuthi uNondaba bandlu usilide kulolu hlelo njengenhloko. Kuyangichaza nje Molid. ngithanda mawuchazeka ma ukuze nabathanda ukuhlukana abachaza baphinde Babuyela. Yayiza ke leyo. Alright, asibingelele ma once again akubingelele Yebo sawona. usase right Ngiyaphila. hayi baba Yebo, niyaphila siyaphila njani? uyu baba uMhlakwane Nguye baba uMhlakwane. kade ngizwile ngodumo la baba uMhlakwane okay Okana mavilakazi. mavilazi wakho Wami. ngiyithanda leyo line owakho Bamkhiphela inkomo. okay mhlawumbe bamavilakazi mhlawumbe umtshele umbriefe kancane baba sikhulume nawe safika esigabeni la othi khona mangikubuza ukuthi yini kahle ofisa ukuthi mawuhlala nobaba uyisho wathi khona kwasala kungakubaba khona kwasala kungakwena mhlawumbe siqhubeke lapho ukuze singasiqali sonke istory ngiyasizwa ukuthi yini le yade ukhuluma ngayo Okay. Ebengikhuluma ngako nje bengekho kude bengakuninganga futhi. Ubaba ngathi ngifike endlini yami kokwakhe ngafika kukhona umamncane esekhulelwe. Nakhona ngangabizwanga ngizisemina ngoba ngithi sohlala phansi sixolelane. Ngafike ngahlala naso sigameko ke. Sika mamncane.
ngabe seke nami ngiphinde emuva emakhaya ngahlala unyaka wonke ngagcina nami sekukhona ongincinzayo sengikhulelwa ngiba nengane. Uma mncane wamfica ekhulele. Yebo. Okay. Mhlawumbe baba Mhlakwana into ayishilo uma eqaleni ukuvezile ukuthi nathandana kahle kwa right uthando lelo right nithe manqala neganana kwaphela more than 8 years nizama ukwenza umntwana engenzeki ngiyathi wamathi uyaqonqotha but kuthiwa umntwana namenza wangenzeka okwenza ukuthi ingcindezi yosikwiza bakhe osisibakho nawe yamcindezela le ndlela uthi yamlimaza wa end up ehamba ekhaya kwakho wagoduka ekhaya. Istory ke sisithatha la esethi khona mayisebuya wafica usunoma mncane usuqhubeke nempilo noma mncane wayesekhulele naye kuseyahlambuluka uthi wabuyele emuva wathola omunye bancinzana wakhulela. Ukhuluma iqiniso unkosikazi nami bengenziwa istress nencindezi esekhaya ngagcina sengiyenza ngithola noma mncane eceleni njengoba uvele wahamba uma Mhlakwana wahamba ukuhamba kwakhe bengicabanga ukuthi mangabheka uma mncane mhlambe ingane ngizoyithola kwangempela ke ngayintshontsha ke noma mncane wamfica ngempela bese santshontsha ke kwakhona ingane. Kodwa ke ngiworried baba Mhlakwana mhlawumbe imina queen. Baba Mhlakwana mhlawumbe awuyicabange lento nje uyijulele uyirelaxe. Nina nosisi bakho nimxinile umavilakazi la waze wahamba nimbheca ngobende inyama engayidlila ngokwesiZulu sakithi nithi oyinyumba igama elisho ukuthi akabathula abantwana wagcina ephumile ekhaya ngoba engabathula abantwana nithi abathula abantwana wahamba babasho esancinza ngaphandle wabuya naso sibona la sasikhulele nangu umavilakazi seba nomntwana phela nanso ke ukhiyela ubambeke khona ukuthi njengoba esebe nawo umntwana ubani kahle kahle wayenyumba between nina nobabili Ubani unenkinga yokuzala? ubani unenkinga yes abantwana. Aha. Mina ngokuya kwami angiboni ukuthi kunenkinga ngoba nangu ngicinthe ngaphansi nangu naye lo mamncane naye nangu ubambile manje ngibona ukuthi nami anginankinga lapho. Unesho ukuthi wakho lo muntu. That's a question. Isiphi isiqiniseko naso ukuthi ngempela wakho ungafika uhlale nomuntu iminyaka emingaka ngabathola abantwana neda phume kuwena bese yabathola abantwana bese uqinisekisa ukuthi lo owuncinzana naye uyena othela umntana wakho. Mina nginaso isiqiniseko ngoba iminyaka engihleli naye miningi okungafanele nje ukuthi angahlala isikhathi esingaka angabe nenzalo. Mawuyindoda nje uba frustrated bese ugcina sewuncinza ngaphandle ke manje. Bese izinto ziqala konakala lapho uzukubona ngemuva ukuthi ngempela ngoye uzowaba nephutha base uyibuka uwedwa uqhubungula nje uyedwa bese uqala ukubona ukuthi inkinga bengakuwena njengoba yena uthe kuphuma wayithola ingane ngoba mina bengizitshela ukuthi yena akanayo inzalo nhlobo nje ngale minyaka mangibala leminyaka esihlalile ungafanele ukuthi ngabe nje sihleli nje asina ngisho lengane eyodwa. But baba Mhlakwana uyabona umuntu noma semdala bukhona ubuthakathi bakhona abantu abathakatha siyavuma kodwa kusona wonke umuntu othakathwayo. Do you know ukuthi omunye umuntu uphupha kabi ngenxa ukuthi ulala ecabanga into egcine ephupheni buyi njengoba injalo bese ecreate ingqondweni yakho ukuthi uyathakathwa khona abantu abamkhafula ebusuku kanti uyena vele belala ecabanga lona. What if wena baba Mhlakwana right wahamba wayoya kwisancinza wasixoxela ifrustration yakho ngonkosikazi wakho sasa isincinza sakho senza iplan ukuthi lento ongayitholi uyithole kusona which is akukona uqonqotha kwakho mhlawumbe ngiyabuzela nje because owesifazane enganesho masiba nomntwana nango wakwami ozosho ukuthi umntwana owakhe but mina sekuncika uthando ukuthi ngiyamthanda yini ingakho ngikhola ukuthi ingane yami ngoba ngiyamthanda kodwa if kwenziwa ama DNA kusengenzeka kuvela ukuthi akusiyona wami 100% ngoba mina ngizwe ngathi usekhulelwe ingane yami nawe wezwa ngosancinza ukuthi ingane yakho but yipi show nawe ukuthi ingane yakho nakya
Mina ngibone nje isikhathi lesi engihleli nazo lesaninga sami ukuthi ingane yami Hayi ngeke. ngoba kuthathanga isikhathi esingako. Ngoba Mhlakwane wena ngithi ubungekho permanent lapha nibuntshontshwe. Bengitshontsha So uma usahambile unkosikazi wakho wenzani? Wayehlala nobani? Sancinza. Sancinza akumazeli ngiyazi nje ngoba ngisitholele yena. Wazi uyena nje nini nawe? Yena nje. O akwenza eceleni nawe kwazi. Awungakwenza eceleni ngikho Hey Ndlovukazi. Ba uMhlakwane yasichitha. Hayi uMhlakwane ngeke. Umhlakwane ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi uhambe wenza i-DNA test kulengane yakhe yokuqala. Ngoba ngiyenzeka nje bathi ungichazela ukuthi hayi impela uyayishaya le nto leyana uyapringa. Nami ngaze ngacishe ngachithelwa amathe ngabe ngakhumbula ukuthi noma ngisemsebenzini. Kodwa Cishe wenza kanjani? ngiyadlala. Ngakhumbula ukuthi ngisemsebenzini. Oh. Kodwa kubalekile ukuthi umama ubuye nomntwana. Ngiyaqhilisa Okay. Umama ubuye nomntwana. Wena unomntwana uthi wakho owuthole kusancinza. Nakhona uthi uneshow ukuthi yakhe ingane ngenxa yesikhathi enizwane ngaso. So wena lokho kwenza ukuthi ube neshow ukuthi lo yasisiwe ngiyakwazi ukuthi afake omunye umuntu bese ethola lengane lo ifuna ngoba naye mhlawumbe asebonile ukuthi umntwana umtholi. And nawe usumchazele inkinga obhekene nazo ekhaya. Njengoba ade chaza nje nondaba. Nayo-ke leyo-ke njengoba ngumthanda umavilakazi wami. Bengenze frustration ukuthi uhambile. Yeah. Bese ngenza izinto mawala. Bese ngize ngifike lapho-ke ukuthi ngiyancinza ngaphandle. Angazi noma if bekungayenzeka ukuthi akuyona yami ingane kuzoba kuyiphutha elikhulu kabi ngoba mina ngendlela ngitshela ngayo ngendaba ye-time frame ngibona ukuthi ingane yami. Yeah. Iyona yodwa ingane onayo njengamanje. Yeah. Phela njengomuntu ohlezi akusalandela okunye phela izuma ihlokoza ukuthi ngampela umshayi wena. Hayi kuyona. Noma usayidinga ingane Iyona nje ngempela-ke le indlalifa yami. Iyona yodwa ingane onayo. Iyo yodwa-ke. At your age. Ngeke. Ngeke. Ngoba Mhlakwane eqongqotheni kwakho kwezancinza sona sancinza wasiqongqotha lesa noma ikhona ezinye mhlawumbe. Hayi iyo le ngiqala. Uyena yedwa. Okay. But ma yini ekwenza sorry Queen. Yini ekwenze wafuna ukuhlambuluka le ndawana ukuthi nawe uthe mawuphuma ngaphandle wancinza. Yini ekuthinte kakhulu kulento ukuthi uthole umntwana? Yilento ukuthi babetha ngizathi. Ngiyabona ukuthi nama ngihwephilize ngibona bangizothola lutho na. Uzuthola ntwana. Ukhophiliza. Ngiyahwephiliza ngabuya nayo ingane. Vilo. Futhi mina yami ngiqinisekile ngayo ukuthi eyakephi. Yena yakhe akaqinisekanga ngayo. Yayiva ke ngoku. Ukho baba. Mhlawumbe nje bamsula ngobende inyama engayidlanga. Kodwa futhi ngeke avume ngoba uyilento ayiyona ufuna uthi yini indodana Ndlalifa. into ayifunayo. Uthi noma ngabuya nofudo le umuntu azomnika uzothi okay. Uzothela. Elakhe ngoba ufunani indlalifa. Uzizwa kanjani namavilakazi mechaza lonke lolu daba nje ubaba? Ngokulalela kwakho nje base simbuza imibuzo nje nonondaba something wena uzizwa kanjani after sechaze konke lokho? Lento ayichazayo yonke. Kubhlungu. Kakhulu. Kodwa ifuna ngendlela ekwenza ngayo angazi ba mhlawumbe ikhona nayo solution. Yalento ekwenza ngayo ngoba kusho ukuthi kahle kahle sobabili sinamaphutha. Usamthanda kodwa? Ngisamthanda umyeni wami. Umntwana lo ngaphandle kuyefana ke la bantwana ngoba kusho ukuthi sobabili. Ngoba nani naye nesancinza na. Kusho sophinde sikhulume abantwana soba u2 ngoba ngine-flop nami ngine-flop kodwa yena uyisabantu abamzamthanda. Kodwa ke uma ngahle Hayi ngiyangidida ke King mzwe. No hayi mina uyisabantu abamlowa. Umyeni wami samsahodidekile phela uyisa abantwana bese ngicanga ukuthi ulo phela onomntwana naye. Kuba nje kuthiwa kuyenzeka yazi kwezeze ekhathi sorry ma kuyakwenzeke laba abantu abakholela kakhulu into zasemsamo nani bakuveza ukuthi kuyakwenzeka thothi abantwana batholi kanti kunento ethile emsamo efuna ukulungiswa mhlawumbe sizolokusola uba Mhlakwane ngenzeka ukuthi ingane akuseya kanti yes ba Mhlakwane mhlawumbe uqinisile unayo inzalo nawe futhi unayo inzalo but ngokwabantu ababili abashadene khona la kwakushoda khona kufanele kwenziwe kulungiswe ingakho ngiya kule question ukuthi nina nobabili ngalento yenu beside osis laba ababengenele lento zini bakhona abantu abadala ngenahlala nabo phansi nabachaza nakho sinenkinga la njengoba naso sigane ne4 iminyaka emingaka
abaveli abantu asiyazama ngiyaqonqotha ngomhlakwana kodwa akuveli lutho bakhona abantu abadala nahlala phansi nabo nabachaza Yebo bakhona. bathini Basibonise kuhlatshwe imbuzi ikhulunywe fakwe iphandla kuthiwa hayi kuzolunga. yeah Basithembise kodwa still ingalungi. Kona sekwenziwe kanjalo. sure Hayi kona sizamile ngempela sizamile nje namadlozi. Sizamile nasedlozini ukucela. Lokho nje basithembisa bathi hayi maninzi kanje kuzolunga manje. Isikhathi kona siyahamba ayikho into elungayo. Sizamile ngempela. Sizame nje nale yokuncinza nje ukuthi umuntu ake ayibone nje na ukuthi ngempela nje akanayo inzalo yini. Ingakho nje kusekugcina kwenza amaphutha nje njengalezi stress zonke nje lezi eziza phezulu kwethu yeah emndenini yeah ukuthi kufuneka ingane ngempela njengoba umuntu nje akhishelwe inkomo kufanele kube khona ingane kufanele abonakalise ukuthi umakoti wangempela approve ngengane ukuthi ngempela ake uzogodiza nje ngengane. so if akanayo abantwana akayeni makoti for you If akanayo abantwana kuzobonakala ma yenzeke ama-test noma Ungenamntwana kuthiwa isihlobiso uma ungenangane lapha kulowamuzi. Libeke ngoba uyalazi lelo gama. Kuthiwa isihlobiso. Uma ungenangane kuthiwa isihlobiso ukuthi uzoqeda ukudla. awu ingane iyinto ebalulekile kuloya mndeni. Yikho-ke King kuze kube khona abantu besifazane uthola ukuthi uyabona khona ishow ethi sikhipha imfihlo la Yeah, kwakhuluma yeah. khona omunye umama wathi unabantwana abawu4 wathola ukuthi ubaba akakwazi ukumnikeza abantwana waba nabafana wathola umndoda ngaphandle wamnikeza ingane Usatisfy wanelisa umkhwenyana ngengane ezizoqhuma noma inini kodwa isibonge esisodwa ngoba umchazelile uyazwana naye ukuthi ubaba abathola abantwana ngifuna nje ukuthi ngimjabulise abone abantwana yeah so wasekufanele ukuthi-ke amtshele ubaba ukuthi ayi lezi ngane zonke akuzona ezakho mhlawumbe nale abanye abantu baze basasey'nqumo ey'kanjalo ngoba efuna ukwanelisa omhlakwane nemindeni yabo abahlezi bebona ngathi usuke ungaphelele if khona ungakwazi ukuletha more especially abantwana because indle emnyama inenkolelo ukuthi if ukwazi ukuletha abantwana uyakwazi ukukhulisa isibongo iyona ndlela yokukhulisa isibongo. but before kwakwenzeka lokho kobaba umhlakwana thothi umama akawathola abantwana bese kuhlalwa phansi makucaka ngempetha akabatholi ila kungena khona indaba ukuthi alanye into exoxiswayo futhi nakhona nomndeni wonke ukuthi sasingakutholi kahle ukuthi kwakwenziwa kanjani ngokomqondo waloso ngabathola abantwana because just imagine nisegcekeni nobabili ngilanda umama wesibili uyabathola abantwana awubatholi kwenzakala nekhanda lakho ngoba bekhula begijima la egcekeni wazi ukuthi useyigugu yena ngoba ulethe lento ade kuhlula so ezize izinto esifuna siyibuze nenginayo la kubaba umhlakwana ukuthi ngiyamuzi lokho ethi mavilakazi wami nomama futhi uyakuveza ukuthi even though wathi kodwa usamthanda uba futhi uthando lusemoyeni. Inkinga ke enginayo baba umhlakwana ukhombisa ukuba indoda engakwazi uvikela inkosazi wayo kulesi sigaba because entweni eyenzekile ubungakwazi kuyicontrola ngenye indlela ukuthi isithunzi sakhe noma ngathiwa akabathola abantwana sokuqinisekisa abatholi kodwa sivikeleke njengomuntu wona wamthatha wambuyisa wamletha emagcekeni ekhaya sekufanele ukuthi sisibakho babemhlasela kuba wothi lo owenhliziyo yami into enhliziyo yakho hlala uyiprotect akekho umuntu ongazi ukuthi inhliziyo ibuthaka kangakanani limala kangakanani so into esenhlizweni futhi protecteke kwayona ukuze ikwazi ukuthi njalo ihlale ithokozile so uma ukuthi wena udecide wena ukuthi abuyele ekhaya kwakuzoba isiqhumo sakho hayi kube isiqhumo or influence wabanye abantu ngoba akusibona abanye influence uthi mlando umlethe emagcekeni kodwa wena wa decide why isiqhumeni sakho kungadefend umuntu wakho omlandile uthi lo owami wenhliziyo yami uthandwa yimi makuthi akazali owami makuthi abantwana akabatho soyihlela naye sexoxe nanina yakhana emizini niphume Beautiful. ngiyabonga ukuthi niyazama ukungisupporta kodwa kulolu daba olwami angikuboni bamhlakwana uvela lapha. Mina kahle inkinga ukuthatha inqumo nje ukuthaphutaphu ne-frustration nokuthi mhlambe kuzogcina ngingayitholanga impela ingane ingakho nje ngaze ngathobela le stress sabo le ncindezi yabo ngibanikeza yona ngagcina kwenzeka lamaphutha nje yena ngiyamthanda nje I love his honesty Yeah, because ezumbuza baba ngiyabona nami ukuthi ngifake ecathulweni zakhe mu frustrated nawe uyayifuna lento abakufakela ipressure yiyona
like for instance ekhaya kuthiwa awushadi ngani hleze la uking kodwa indaba yabo kwenzakalani nawe ugcina ngikuzondela ukuthi nawe phela do something Make a plan. kuba nzima ubona late ukuthi ishiyazi mhlawumbe lento ngabe ngihandlishe ngendlela engcono kunale ngilishe Ngabe ngayo kungcono. so ku-possible ukuthi ungazizwa kanjalo uzugcina usuwenza iphutha elikanjalo mina ngiyamthethelela amavilakazi it is possible usuke ediniwe naye uyayifuna umntwana akazi ukuthi indaba abantwana engabatholi Sure. so frustrated enjalo vele nakubo bayayibona lento emcikayo so wagcina engathi usiyam-neglect unkosikazi kodwa ongakona ukuthi wayikwenza ngokwenhloso Yeah. ngempela kwangakona kwenhloso Ungakhona kwenhloso ngikuthanda kakhulu mavilakazi wami. Esakuthanda Ingakho namanje. nje hayi ngeke ngathi ungithanda kakhulu ngiphambi ngikhiphela kwakho nenkomo ngiyangakhiphela uthanda ngathi nenkomo ungithanda ngaphambi kwakho phela uthando usomdala wena obumfavor kakhulu meya wakhuluma yena nje awuzwa mshini hayi kanti lutho Bowenza bohlala kanjani? senhlizweni yami wena uhlala senhlizweni yami wena Bomhlakwane. ngendlela okuthanda ngayo noma sengihambile Ngiyakutshela, awungilandeli Nkosikazi. waye ungangilandeli sengihambile ngisazokulanda nini ngisazokulanda nkosikazi wabona ukuthi ngcono uphethe ngomunye mina ungangilandi angithi ngize manje ngizivele ngithole leli bhomu Thanks. engalithola ukuthi sekhona umamncane bengisafuna ukubona ngempela ukuthi inzalo akunayo yini Bekuze Safuna kube nini-ke? ukuprove. emva kweminyaka Bese emingaki ngizokulanda-ke obuzazi ubona ubuye uzolanda mina manje Bokuzokwenzeka kwenzeka leli phutha leli lenzekile-ke lelo nawe wagcina sewenze iphutha ubani owenza iphutha kuqala nakumi nakuwena ngoba uwena imina out of why frustration pho wena uthi sinami mina out of frustration lenzile mina iphutha kodwa mina ngokugcina ekugcineni and Uwena oqalela ngathi. ngiyazisola nje ngalelo phutha Shouldn't lelo wenza lo phutha ukuthi ba ngisaza Cishe- yombheka umavilakazi ngisaza yombheka nini cishe konakala umuzi wami nje cishe nje washabalala Cishe awonakala washabalala ngamanje umuzi wami. sabona uzolunga ucabanga wena Hawu singawulungisa umuzi amaphutha Hhayi, siwayenzile uthando nje lolu beliyenza ukuthi ngigcine Ubaba- sengenza kanje ukuthi Baba ukuthi Mhlakwana nje ngigcine uphi kuthatha ama-resolution lawa angekho emthethweni kahle. uma mncane. Mamncane ngimdoshile akasekho hawu wena futhi akasekho imamani ngeke. umxoshile ukhathele khathele manje ngifuna umavilakazi wami oyibo nazi isimanga kani ndoda injani Hlaku. hawu isoka wemhlakwani ngiyakuvuma uyezwa Umqongqotho wemele. hayi umqongqothi ngempela kodwa-ke mina ngiyazi leyo nto hayi hayi bo imumxosha ngaliphi baba uthini uthe ngikhumbula umkamini unkosikazi wami ukhona oyibo ungamlandelile futhi naye umceli ngabe ngizomlanda uzobona uthe ngoze ngiphinde ngiyibuyele futhi ngoba ngibonele iphutha ngibonele iphutha nje ngilenzile manje angifuna umuzi kababa uzoshabalala nje ukhona amangani zami sokulanda namhlanje Makoti wami. okusamnandi ukuthi ngisakuthanda hallelujah my god So sweet. beautiful Umhlaba no Ngiyayithanda umhlaba le. sakuthanda Yeah. Aze sakuthanda futhi nomntanakhe angeke futhi. akhohlwe wena serious ngawo wonke amaphutha ayenzekile bamhlakwana uzohlala nje uyinamba futhi obewenzekile kuyadlula manje kusekudlulile Sizoba right. kanje sizoba right Win. hayi umuzi mawuqhubeka okhulu awuqhubeki sifunde ngiyasaba sifundile ngisasoluthuna amaphutheni wethu Mm. sokusuka manje kuya phambili uzoyiphatha ngenye indlela-ke manje siyabonga Bese mhlakwana Okay. umndeni ukhule uqhubeke uye phambili ngishoda ngiyithakazelo baba hayi Ababonga mhlakwane bonke. kubonga mina Ithakaza zakho Mhlakwana yithini? ondlovu Ondlovu. Mhlakwana Ondlovu. isutha Oh. Chama awukhulume lakho lokugcina mhlambe ubaba esebeka amazwi amnandi kangaka Nkosi yami. Uthini? lami nje lilodwa nkosi yami ukuthi ngicabanga ngako nje ukuthi ngicabanga njengoba ngangifungile ekuqaleni ngathi usofa silahlana my god namanje ngisayibambe labo Jesus Gosh. azayinhlinji Siyabonga. hayi sengiyakuvuma-ke mhlakwana ukuthi leya nto leya nayi ngiyayibona iy'mpawu Iboss. ukuthi hayi ngempela usizwa kanjani wena bamhlakwana hayi ngiyabonga mina ukuthi umuzi wethu umuzi kababa Yeah. uzoqhubeka uye phambili uzokhula umuzi Kodwa ke nali lami lokugcina make sure ukuthi kulolu daba leni manje nilungisa nibuyelana. Niyakhohlwa abantu basemaceleni.
yes abantu basacane badinga kodwa ukuthi bazo-advisa but i-advice uma iseceleni ayi-ede phe kwawini yeah akubo ukuthi khona efika laphe kwakho ungathathi yonke into oyithatha ngaphandle uyilethe entweni ngoba kusho ukuthi aninamandla kwi-relationship yenu nincike ey'nkulumeni zabantu iy'nkulumo zabantu ayifike nani nakhe nikuphethe ukuthi nakhe sokusebenzisa uzokwazi ukuqhubeka siye phambili yabona ngale kwalokho akekho ophinda intshontsho eceleni abe nengane nokunye hayi njalo ngesenzeka siyabonga uqhubeka uthando lwethu Queen asikhulume nawe sithandwa sami Nawe-ke waze wangichama kodwa-ke ya akukho okushe engikwaziyo ngawo engifisa ukuthi mhlawumpe umndeni ungakwenza engicathi kubalulekile umama uzokwazi ukusiza ubaba ukuthi bazame ukuthola ukuthi umntwana ngampela wakhe ubaba angathi ubaba ubuyisa umama usafuna abantwana baphinde bashaywe itshe lodwa kabili ngenxa ukuthi ubaba usanesifiso ukuthi umama aphinde amzala abantwana kanti mhlawumbe ubaba uyena onenkinga ukuze wande lo mndeni asibe nesiqiniseko ukuthi ngempela umntwana wakhe bese siyazama ukuthola ukuthi kusho ukuthi yini kade inkinga baphinde bazame futhi mhlawumbe kuzobe siwanda kanjalo umndeni because ngibona ngathi kunayo possibility yokuthi mekutholakala ukuthi umntwana kayena wakhe ubaba and then mhlawumbe ubaba unenkinga ngampela njobe nesifiso sokuba nabantwana ngeke izibe inkinga futhi ebudlelwaneni leyo nto going forward because yena into esekhanda lakho uyawuthanda according to abodokotela ngeke ngizwe sometimes kuthiwa uma nizama ukwenza umntwana kukhona ukungafani kwe-energy between abantu ababili when it comes to sex omunye uba ne-high omunye abe ne-low mhlawumbe uthola ukuthi i-sperm sikababa sikho strong enough ukuthi sisheshe sishaye iqanda owesifazane so there is a period of isikhathi esithile funa silindwe before odokotela ngokuyalela ukuthi enzeke ikhathi ezokuthi akutshele nekhathi esekhathi ezokuthi lapho iqanda sekwi-position e-right nani maybe nalokho bayakudinga to understand ukuthi isex ingenziwa just for ukuthi ekade ngagcina ukuyenza then do it mase kufuna umntwana iyahluka ayifana le general siyabe nomehluko uzwile kahle baba hawu sizoya nkosikazi hayi asambe nawo somumezela kakhulu ngathi ukuthi asibonge kakhulu ukuthi nithamela uhlelo lwethu belumnandi kakhulu olubizwa ukuthi wabuyelana emandweni mhlawumbe isiqephu sokuqala nqa sikwazile ukuthi abantu esikhuluma nabo baphinde babuyelane bathandane bakhombisane ukuthi basathandana beautiful ya njengoba seshilo nje uKings Chaka wakaluqa uNondaba ngicabanga ukuthi mangase kube khona engikufakayo baba ngabe sengiyabona azivele siyidede inkundla sambe mama sambe sakwenza ingane bye hayi Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.